Hallelujah. Amen. Ngibonga izwi likaJesu eliphila phakathi kwami. Ngibonga uJesu bazalwane ophila phakathi kwami. Ngoba masikhuluma ngezwi bazalwane sikhuluma ngoJesu uqobo lwakhe. Hallelujah. Ngoba lithi izwi kaNkulunkulu bazalwane wayewulizwi. Hallelujah. Ulizwi waphenduka waba umuntu enyameni. Hallelujah. Konke okudaliwe bazalwane mawuthi uNkulunkulu methi akube khona ukuthi wayesebenzisa yena bazalwane ulizwi. Hallelujah. Ulizwi ophendukayo futhi abe uJesu enyameni. Hallelujah. Ngibonga uJesu bazalwane wafinyelela empilweni yami. Bazalwane ngangiyumfana nje ngikhula. Kwakungekho bazalwane okwangungidonsela kuJesu. Abanye bazalwane baba nenhlanhla ukuthi mhlawumbe uJesu abadonse, uthola ukuthi umuntu uyagula adonseleke kuJesu. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi omunye mhlawumbe kube khona izimo nje bazalwane ezisidonsela kuJesu. Hallelujah. Ngangikhula nje bazalwane ngumfana ngidlalela ibhola nje bazalwane. Hallelujah. Ngingazi ukuthi ngenzani. Hallelujah. Kodwa umusa bazalwane kaJesu wafinyelela empilweni yami, wangikhombisa ukweduka kwami ukuthi noma mina ngingayibona ngazi ukuthi ayikho into embi engiyenzile. Hallelujah. Akukho kube ngikwenzile mhlawumbe okukhulu abantu abangakusho. Kodwa nje ukuthi angazani noJesu kukodwa bazalwane kubi. Ngoba umuntu bazalwane uzalelwe esonweni. Hallelujah. Wonke umuntu bazalwane nomncane uzalelwe esonweni sika Adam. Hallelujah. Noma ngathiwa wenze lutho akukho kwenzile. Kodwa the fact ukuthi umuntu bazalwane uyaphila uzalelwe esonweni. Hallelujah. Uzalelwe nje esonweni. Noma ungaba umuntu oright ongathuki abantu ongalali nezingane zabantu nje ophila kahle ube intombi yomhlanga uhlolwe. Hallelujah. Uyofa nakho ukuhlolwa kwakho. Hallelujah. Uyofa nakho uyongena esihogweni bazalwane. Ukuhlolwa kwakho uyintombi ehlolwayo. Hallelujah. Ngoba bazalwane sonke sizalelwe esonweni. Kodwa ngibonga uJesu namuhla bazalwane ukuthi ngimile ngiyakholwa kumusa kaNkulunkulu bazalwane ngiyamdumisa uJesu ngevangeli lensindiso. Hallelujah. Ngiyamdumisa uJesu bazalwane ukuthi ngize ngifinyelele nakulesi sigaba bazalwane abantu abathi usuubaba ngoba usufaka iring. Hallelujah. Ngiyamdumisa uJesu bazalwane. Hallelujah. Wangizama bazalwane. Hallelujah. Wangizama bazalwane. Wangizama. Wathi nje ngiyakuzama. Ngiba ubaba nawe. Hallelujah. Hallelujah. Ngibonga isibusiso bazalwane. Hallelujah. Kuyisibusiso bazalwane. Hallelujah. Akukho bazalwane engakwenza okuyikhwepha ukuthi ngibe ubaba, kodwa ngibonga isibusiso savele ezulwini bazalwane. Amen. Savele ezulwini. Hallelujah. Savele ezulwini nami ngingasicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngiyoke ngibe ubaba. Hallelujah. Kodwa uJesu wabona kukuhle bazalwane ukuthi ngishade. Wabona kukuhle bazalwane ukuthi ngibe umntwana kaNkulunkulu, ngibe ubaba ngingene kwesinye isigaba esilandelayo. Hallelujah. Akekho ke bazalwane engamthembisi. Hallelujah. Nkosi sibamba bazalwane esasikhonza nabo nesikhonza nabo namhlanje. Akekho engangimbalela incwadi ukuthi hey awulinde kancane. Hallelujah. Ngoba siyamoshakala izinto mase sishada weinsizwa. Hallelujah. Zigadi ukuthi uhamba kanjani. Zigadi ukuthi abekho yini abantu ababhalela incwadi ukuthi hey ngilinde. Ubhala incwadi bese uyashintsha futhi uyobhalela omunye futhi incwadi ukuthi hey ngilinde. Hallelujah. Ziyamoshakala izinto weinsizwa. Hallelujah. Bese bayakhala abantu bazane bakhala osisi ngapha bethi wangishiya wayengithembisile, nomunye akhala ethi wangishiya wayengithembisile. Asithembisa umuntu bazalwane. Umuntu nje mosumthatha uyamthatha. Hallelujah. Akekho umuntu omthembisayo uthi hayi ngisasetheshiyari ngisahlanganisa, cha asithembisi bazalwane. Hallelujah. Hallelujah. Owethu umthembiso bazalwane yilo officially umfundisi ame la athi laba sebethembisene. Hallelujah. Akusiwo lo wethu bazalwane wa WhatsApp othi hayi ngilinde kancane ngisabeka imali. Asiyenzi leyo nto bazalwane. Hallelujah. Ngoba bazalwane izokuxaka kusasa. Hallelujah. Uzomthembisa lo muntu bese ubona ama true colors akhe bese uyothembisa omunye. Bese uyamshada lo musha umshiye lo mdala. Alimali bazana umzalwane. Nawe ke sisi musukuthembiseke. Hallelujah. Nawe insizwa musukuthembisa. Musukuthembisa osisi. Musubakholiswa kabi umuntu uyakhola usindisiwe. Ukhona omunye bazana ngeke ngimusho. Hallelujah.
umfundisi wayeshumayela eshaya bazalwane umfundisi ethi hey nginsizwa ngiyakholwa ngumfundisi ngisindisiwe. Hallelujah. Ethi bazalwane omunye usisi masebexoxa usisi sebebodwa kuthiwa wayethi lo sisi athi hayi usho kwabanye akasho kimi. Usho kwabanye methi ngeke abashadi usho kwabanye akabali mina kuleso sibalo leso. Wahamba umfundisi wafika wayishadela omunye umuntu walimala umzalwane. Hallelujah. Nawe ke mzalwane, nawe ke sisi. Musukuthembiseka phela. Asudlali lo mdlalo. Hallelujah. Musukuvuma ukuthi nanga ubhuti uSimanga usekuthembisile ukuthi uzokushada. Ayikho leyo nto bazalwane. Umuntu uyakumfundisi athi mfundisi sengiyamthatha ngiyamshada. Hallelujah. Musukuvuma phela musukudansela isiginci sendoda engakholwa. Ubhuti olimele musukudansela isiginci sakhe, musukuthembiseka. Uzolimala ekholweni. Hallelujah. Bese uthi hayi ukholwa into engekho, abazalwana abakholwa basindisiwe. Nawe nerole yakho njengomzalwane ofanele uyidlale. Hallelujah. Bakhona abantu abasha. Amen. Hallelujah. Hayi phela abazalwane sithembisana ko WhatsApp these days. Hallelujah. Sivalelana ko WhatsApp. Bayivalela intombi phela bayivalele ku WhatsApp. Musukuvuma ukuvalelwa ku WhatsApp. Hallelujah. Angithi emakhaya abazalwane zazivalela emfuleni. Bayivalele emfuleni yokha amanzi. Musukuvuma ukuthi noma singasavalele emfuleni usuvalelwa ko WhatsApp. Musukuvuma. Hallelujah. Umuntu mayenenhloso ngawa akenze into right. Hallelujah. Ngibonga uJesu bazalwane ukuthi namhlanje ngiyakholwa ngisindisiwe. Ngibonga isibusiso bazalwane sokuba ubaba. Hallelujah. Kumnandi ukuba ubaba. Hallelujah. Uma bazalwane ikhaya umama edlala indima yakhe nobaba edlala indima yakhe akekho ozokhahlela omunye bazalwane. Uma mina bazalwane ngimthanda umkami nomkami engithobele njengoba kusho izwi likaNkulunkulu. Ayikho bazalwane into efanele ibe confusion lapho. Hallelujah. Akekho omunye bazalwane okufanele afune ukuthatha iposition engasiye yakhe. Wonke umuntu bazalwane uhlala kwiposition yakhe ukuze singakhahlelani endleleni. Hallelujah. Kodwa ngiyamdumisa uJesu ke bazalwane ubaba nje ngiyakholwa ngisindisiwe. Angisheli bazalwane. Ngiyasebenza emsebenzini uNkulunkulu angibusise ngawo. Bakhona osisi bazalwane. Bahle mntumbi. Hallelujah. Bakhona bazalwane. Bakhona. Akusho ukuthi bazalwane uma siyinsizwa sikholwa sithanda uJesu. Ukushada bazalwane akusho ukuthi kukhona into esizo switchwa off kuwe. Angiphinde bazalwane. Ukushada bazalwane akusho ukuthi ngoba sekukhona umuntu official empilweni yami ukuthi umama wasekhaya. Ukusho ukuthi inkanuko zokubona abanye abantu abahle zizoswitcha off. Cha ke bazalwane. Hallelujah. Usathana kamile bazalwane uyanqonqotha. Njengale ndlela ayenqonqotha ngayo ekubonisa abantu abahle abagqoke kancane. Uzoqhubeka futhi akubonise. Kodwa dinga ube indoda enesinqumo ukuthi ngoba ngikhethile ngathi ngikhetha lo yedwa, I will stand by my decisions. Hallelujah. Ukuthi ukhona omunye ohamba ngemonto enkulu kunekamkami, angizingeni. Mina I've made the decision ukuthi nangu wami engimkhethile. Hallelujah. Akusho ukuthi kuyaphela bazalwane. Akusho ukuthi kuyaphela kube khona osisi emsebenzini abakuphathela amasconds. Angithi sikuyi-winter manje. Bakuphathela amasconds owabonayo ukuthi yey. Lama sconds lawa ayanqala. Hallelujah. Mhlawumbe adlula lawa owabhakelwayo ekhaya. Ubona ukuthi hey lama sconds ayanqala. Angeke kuphele bazalwane. Hallelujah. Kudinga ube indoda ezoma ithi angeke ngone. Hallelujah. Because I've made a decision ukuthi nangowami. Hallelujah. And you stand by your decision as indoda. Hallelujah. Ukuthi kunjani ukuthi mhlambe kukhona okunye okuhle okubonayo but you stand by the decision oyenzile. Hallelujah. Ngiyamdumisa uJesu bazana namhlanje kuseni ukuthi konke bazana sikwenza ngamandla akho uJesu. Azikho ikhwepha zendoda bazalwane la. Hallelujah. Akuyi ngekhwepha zendoda ngoba nami ngikhuluma bazalwane hayi ngoba mhlambe ngikwenza ngekhwepha zami. Akuyi ngekhwepha zendoda. Hallelujah. Udinga uJesu bazalwane ayangamela impilo yakho. Hallelujah. Ayangamela imizwa yakho.
akwengamele namehlo akho ukuthi ungabuki kwelinye icala. Haleluya. Udinga uJesu bazalwane usuku nosuku. Haleluya. Uma simile bazalwane sikholwa sikhuluma kangaka akuyi ngamandla omuntu bazalwane. Haleluya. Akuyi ngamandla omuntu kodwa uJesu bazalwane ofinyelela empilweni yomuntu asibambe isimilo sendoda ingabi noma khopheni bazalwane. Haleluya. Noma izimo ngabe kuthiwa ziyavuma ukuthi ube noma khopheni kodwa uJesu bazalwane obamba indoda ingabi noma khopheni emsebenzini. Haleluya. Ingabi no secretary abagcina sebepromote abazalwane no secretary. Bapromote ubone ukuthi hayi usecretary akasesi usecretary. Ngathi usiya secretary yonke indawo. Haleluya. Usecretary yonke indawo. Haleluya. Ube indoda abazalwane engathi noma mhlambe inomuntu osizayo ekhaya ubone ukuthi hayi umuntu osizayo ekhaya ngazi ukuthi usesiza yonke indawo manje. Akasagcini nje ekitchen. Usesiza yonke indawo. Usesiza wonke amakamero. Usesiza yonke indawo. Haleluya. Sidinga uJesu bazalwane singamadoda. Haleluya. uJesu bazalwane wenza leyo nto la ngaphandle bazalwane amadoda impilo ayiphilayo awubazalwane iyamangalisa. Haleluya. Kodwa uJesu bazalwane osipha amandla ukuthi sihambe leyo ndlela leyo. Haleluya. Haleluya. Angifuni ukwanda kakhulu bazalwane bakhona abasivakashela egameni likaJesu.